Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke chaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Khona bhalile uthi mina nginokuphupha umuntu engimjwayele engidonusela ubhale ku comment section ubhale kanjalo uma kuthi ke nawe nombuzo besicela ubuze ku comment section ukuze ke ngizobuya nempendulo yakho noma uphuthume ku YouTube usearch ama video uzofica inqwaba nansi link ku bio. Ake ngiphendule ke lo uthi uphuphe bemdonusela leli phupho nje alikho lihle siqale nje la njoba vele lento ayenzayo lo muntu ingekho yinhle nalo ke leli phupho alikho lihle alibiki into enhle libika nje ibhadi ukusho ukuthi wena kuzomela ulindele nje amabhadi odwa maduzane kodwa kazikhona izindlela zokuthi ke uvimbe amabhadi akanjena angakwehleli nawe usungaqhubeka ke inge ulwazi oluningi ukuthi uwavimba kanjani amabhadi ukuthi engakwehleli ngicela ngakhohle ukusubscribe